Yona son. Umakhulu, I have good news and bad news. Manje uphapha wani, awuboni ukuthi ngilimele. Khuluma ngilalele. Makhulu, izolo. Wena son, iphi inhlonipho? Khuluma nami umile. Ya, manje isho makhulu, ngiqale ngazi ezimnandi noma ezimbi. Ngathi songikhohliwe ukuthi ungubani nasani. Ha, mara kusafana usaphethanga kuphetha uthi Uthi kuphethe bani? Uthi kuphethe bani? Ha, repoza yami, phethe wena. Hlale phezu kodaba ndoda. Ezimnandi ukuthi ngiyile emithikini kaTrevor, ezimbi ukuthi uTrevor uyohlukumeza umphakathi. Ngilandele. Yo, at least isakhona le ntwana. Manje enzishiwe igqibaba le ntwana yabo ukuthi into esengenzisa sona. Wena son, uwe wonke lo. Oh, and ngoba ngiyakusaba. Ya, kumele ungisabe ngoba ngizakushaya. Christmas is in every day. Yo, wena ngathi awungazi. Ah, ngikuphi la? And ngiyekele ivukile. Yo, yaphila, yaphila. Yo, ngiyabonga Nkosi yami. Wena son unyenzeni, unyenzeni. Hey. I hope usifundile isifundo sakho nisa. Ngizomtshela ubhuti wami usobonga. Hayi, angisasifuni inkinga. Wena umubi wena son. Ngiyabonga. Ama-drugs akho ngathi amashulesi. Ngithe ngiyabonga. Wena sesho ukwazi ukugwaka abanye abantwana wena. Ungathandi ukuhleka unuka umlomo. Ngiyakukhuza Blake. Ayini Trevor kwami. Sikeleni ukudlala. Sesh, mashulisi. Apha amanye amasotsha. Asikakababoni boss. Awu mehlo madala. Long time no see. Angazi uyongibona kanjani njengoba ungenalihlo. Ayiyekele.